Sibali. Thi ngithintela nje. Manje lana Eyi. Yini manje le? Eyi. Ave inuku lo. Umngani wami u-Andile. Into zakhona vele. Ave behlupha laba bantu laba. Ah, ungahlala la phansi. Hola. Yeah. Ah. Sibahle. Sawona bhuti wazi. Sure. Ngithi ngibuze nje la kodwa hayi ngoba ngeyisa. Awazi ngempela amabhethela labafana lapha. Siyeyisa-ke manje. Phela cha ngibuza ngoba ngiyazwana noMalahle futhi nganibona ntshontshe iy'ngubo. Ngiyezwa. Uphinde futhi uyisho into oshoyo. Uzokhalela ngalokho. Usungimla. Tshela, ube ungimla. Ngiyaxolisa. Ngimla, Steve. Yabo nje Mlu, ngingasho ukuthi ukushona kagogo kungifundisile ukuthi kumele uy'mele. Yabo manje ngiy'mele, akekho umuntu ongisaphothayo. Yazi umame wayelo muntu engimlangazela ukuthi ngithandane naye cause nami ngiyamthanda umuntu okwazi ukuyimela. And ngiy'mele nje bandla shame, angidinge lutho komunye umuntu. Awufuni ukugcoba umlomo? Yini umlomo wakho umpashile? Akusho ngithi uphashile umlomo wami. Ngiyasho ukuthi gcoba. Uze kugcobe mina. Bese ngigcobe ithi ngigcobe. Wangikwazi ukugcoba. Wena nifunani la nina? Nathi sendlini yabayi sendlini yami la ufunani wena la ngoba uyazi ukuthi Kuba kuba Ayikho manje into ezoxoxa manje. Voice mfethu, ehlisa i-voice mfethu. Ayikho into. Uthathe kanjani futhi ukhiya wami ngufihlile lapha? Mfethu, awukahle. Awuphume-ke manje. Eh, mfethu ngeke ngikwazi phela kusho umuntu engifike naye phela mfethu. Hayi nawe kahle, awucabange nawe yini? Hawu. Phuma la. Hayi bo. Hayi ngamagabadi. Hayi ngamagabadi. Ngizobala kawu-10 baba. Ngizobala kawu-10. Isa lento baba. Eh baba, bu bu. Asizothe njani? Bu bu Baba, dedela. Hayi bo usomlimaza omunye uyahlangeni wena. Yangazi. Yangazi. Usephuma la manje. Wasiphumeni. Ngasala. Usekhona hamba la. Ziyabheda mfethu kwenza mfethu. Mfethu funa la mfethu. Se. Hayi bo. So, ngahlala phansi, ngahlala phansi. So, yeah, hey, ngithi nje futhi angixolise mina futhi ngokushaya ngempama. Ngangingazi ukuthi mina bo usesimweni esibi. Ngiyaxolisa bandla, hey, kwakuyiphutha. Hey, ngingamele ngiyenze le nto ayimele. Kodwa futhi yazi bahle akufanele ngabe siyaxabana. Because mina ngangipheka nawe wangishaya nami ngakushaya 50-50. Eish, yes bahle, eyi ngizothanda ukuxolisa nje kakhulu ngale nto engayenza. Eish, ngiyayisola nje kuze kube manje nje ngiyayisola. Ngizothanda nje ukuthi ungixolele. Ngiyaxolisa bandla. Uqedile? Yeah, but ngifuna ukuthi ungixolele noma ungeke ungixolele manje, kodwa nginethemba lokuthi uzongixolela. Oh, ngiyakuxolela. Kodwa uma ungeke umzondi ubhuti wami umqhathe nalabangani bakho abakubhedayo. Eh, kona ngimblame ubhuti wakhe. Eyi, nami nje bekuthiwa ngangiwuyena nje. Ngangizoyishaya nami. Eh, ngicabanga ukuthi ubufuna ukuhamba, eyi, sikuphelezele. Yeyi manje le ngcolisile la. Eyi. Wena udonga futhi. Awusho-ke vele, kuhlanganiswa yini nalwa muntu ongenamali? Hayi bo, angifunani. Kumele usondele nje kulwazi nje, ulwazi nje wa-afforda nje. Nayo yonke into nje, nayo yonke nje imali. Thengani lokhu noma yini ngicabanga. Uyazi. One ngitshena. Muhle kakhulu abafana abangenamali. No, ungayibukeli phansi. Udinga wena nje futhi udinga thina nje yabo abantu abaney'mali aba-rich. So-ke ngisacela ukuthi bandla ungenze ngikhole ukuthi ungixolele. Njalo. Sho ngiyakuxolela. So hamba kahle. Okay. Sengibhekile. Kanjalo nje. Thini lesilwane? Bexolisa ngalento ayenza. Usho ngolutho enye. Hayi, khululeka kuyona into oyicabangayo bexolisa kuphela mina ngiyithandela wena. Usho njalo. Okay. Wewe uqambeleni wena uma kuthi yakho le. Hayi, indaba enje. We yazi unamanga wena. Hayibo. Yabo ninjani? Siyaphila. Ngiyacela ukubuza khona omdala. Abekho abantu abadala. Nindaba nifunani? Khona mina. Besacela ukukhuluma. Umango. Eyi nukheni kodwa ngicela nisheshise ngoba if banifica nila ngizongena enkingeni. Ngicela nisheshise. Yebo, siyabonga. Okay. Oh, wesamkelo. Unjani uma wakho? Uyaphila yena. Hayi kungcono-ke. Hayi bengifuna ukubuza ukuthi unjani ngoba hayi phela ngalola suku wahamba engasekho right. Bengifuna ukubuza ukuthi hayi usaphila yini. Ewu, awazi nawe ukuthi uba washo ukuthi uma. Washo ukuthi uma wakho. Hhayi angazi, babe baningi abantu, kwakhona ngisho ababedlala ibhola hhayi. Sorry bandla kodwa hhayi angazi ukuthi uba wamshutha. Okay, kodwa wena ubhekile. Hayi bo. Ubheke mina, Samkelo mina. Hayi Samkelo ngeke. Ubheke mina ngobani? Mina ngenzeni? Hayibo. Ubheke mina. Mina ngasho ukuthi uma wakhe. Hayibo. Hayibo. Bandi. Eh, Themba. Ngiphumango phela baba. Hamba uyicelela wena lapho. Ngihlezi unomona. Khona ba lapha ekhaya? Hayibo, angazi hamba uyibhekela wena. Itshatha ngizomncenga. Hey Lwazi, Awu, hey, lomdala. hamba kahle. Hayi ngisengizwile phela ngamahebezi ukuthi unesibakhi sene-right. Hayi, ngixolisile izolo. Ngiyaxolisa nakuwena mfowethu. Hayi asomanje lapho. Asabandawonye Lwazi mfethu. Ngizokubona mfethu, yazi ngicela ungiqaphele isibahle njengoba ngihamba mfethu. Suyamasha yini? Hayi ngisathi shwi mfethu. Hayi, sure mfethu. Hayi, Sure mshana. ne? Uma ngobola njena, hawu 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 hawu. Uma ngobola hawu bafethu. Tshela bafo ngoba phela wena futhi behlahleni bangixaka manje lapha. Amfana ubole kakhulu ngangwami. Hayi hayi. Hayibo angibuka kambi kanjena Samkelo yini ndaba? Hayi nanti igadi uyazi umuntu uzojwayela yingane. Hayi awungazi. Mfethu, buka manje ungijwayeza nabangani bakho. Ngathi ngalento yakho futhi uhlelisa ngosizi lami emva kwalokho. Abafo mina bengidlala. Hawu futhi udlala kanjani futhi uhlelisa ngosizi lami mfethu? Asoni bafo bengibhekile. Hayibo. Imaphi lamabhayisikili enikhuluma ngawo? Mfethu, akwazi umbona ubhuti isimiso ngala, ngizothi ushone ngala. Hayi, ngaze ngifanise. Futhi sabona kangibona. Yazi bese kubakhona yonke engibasolayo. Kodwa hayi angifuni ukutshela, ngifuna ukwanda eyi. Mfethu, uqinisile. Mina kuthiwa ngitshela mfethu, ngiyabona ngathi umngani wami ayimisele ukuthola ibhayisikili lakhe, mina bafuna ukuyimisela. Bafo ngeke ngikwazi ukutshela ngoba le ndonga isihlahla umgaqo wala nendlebe nje. Ngiqonda ukuthini? Awukho gama lamuntu mina baba. Ngiqonda ukuthini ngobhuti wami mina mfana? Angikho gama lamuntu, angisho ngobhuti wakho mina. Hhayi-ke kodwa bafethu mina futhi ngiyafisa ukuba nebhayisikili. Fanele yazi ngiphuma la ngakini mfethu ngiphuma la kini and angikutholi-ke ngicela ukubuza ukuthi ukephi. Uma uthola lo myalezo sacela ungidlulisele bandla ngiyakucela. Sawubona. Awuyazi kade ngiyokubheka lapha kini angikufici. Ukephi? Abanye izinto ey'ncane hhayi nje umuntu kumele aphande eyi kodwa hhayi manje sengiyi-free. Hayi alright unjani-ke? Hayi alright ngizwile yazi ukuthi uvule iy'tolo awusangitsheli. Hhayi yabo umuntu phela uyaphanda yabo. Hayi right ngiyabonga nami ukuthi ngathola indoda ehlakaniphile. Awuyazi nami. Ungiphe phela imali phela. Asabe kodwa. Hamba kanjani mfethu? Mfethu asizile kambi la mwana yabo. Salanda imali ethi kade wasikweleta yona. Kanti ngithe ngikhokhe. Kade mfethu sesilinde kantini lesilindile mfethu ibhalwe amanzi. Yabo kahlukala ngayo. Mfethu Aphendula leyo nto. Jovic sifuna imali yethu mfethu asihlaqondile baba. Yabona futhi namhlanje mfethu okunye yabo uhamba nemama nje futhi mfethu shuthi unayo imali. Imali limeni bafethu umkweleta malini? Uzoyikhokha Umkweleta malini? 200. Kwanzima. Hey baba sifuna imali. Ave ngiwuthandayo lo mbuthi umkweleta malini? Yeah, wena. Jovic futhi ubakhokhela nini mfethu? Ngcono ngoba uyazi. Ungafi ngisho uJesu bakweleta. Yeah wena baba. Mfethu asijwayela manje. Ngithi uza nomqondo ongasho. Uyatayisa Jovic. Uyatayisa mfethu. Uyatayisa mfethu. Uyatayisa wena. Ngisho sengimine emoreni angahlancane. Sishaye ngey'tori. Ngizobakhumbuza bazo. Yabo yanto esoyenza yini? Wangasiniki imali yethu khona umuntu esomthatha. Angizomkhumbuza, wangidusha mangaphela yabona nawe. Ziphi manje? Mama endleleni yami baba. Babhayisela abantu. Elafana. Jwayela baba le. Oh, yazi ngethemba ubhakele lapho ubeyokudla yami lapha endlini yami. Mfethu. Lapha. Ekukusasa futhi wangayikhokha imali yethu. Gcwala. Jovijo, mfethu asadlali manje bram. Imali yethu ikhokhe mfethu asizili ngokuzobeka okuningi. Yabo leyo kodwa mase sishange imali yethu. Ubonakala ngokuthi hlezi iphethe ibhola njengawe Samukela, bese uthi laba abamnandi hayi abaliphathi njengawe. Phela vede inkunzi bona ithola. Ukuthi inkunzi leyo wena. Kanti iphi khuluma? Awusekho ubani besayithola la. Hamba kanjani? Ngiyanibona ngiqazisana nalabafana nendaba bangiklasa nintwana. Abafethu laba sahlangana nabo ngala ngaphezulu siya la eToti. Sihlangana ngenkathi behlangana nathi basibamba inkunzi sicama amabhayisikili. Manje sesiyababona manje sebeyaphika. Oh, hhayi amabhayisikili ngathi ngiye ngawabona yazi. Kodwa futhi ngathi ngingashiya inamba yenu yazi kumina ukuze mina wafone la mabhayisikili ngizowathola. Wena ngikutshelile yona ukuthi ubhuti wami u-innocent akahlangani nale ndaba yamabhayisikili namfana. Kusala wayefihla endlini yakhe. Wambona? Ngimile ngalo mbuzo kodwa. Yazi uqinisile ntwana. Qinisile. Akhona amabhayisikili impela. Ngiwabonile nami lapha kulabafana laba. Kodwa kumele nishiye ifoni-ke la yabo. Efonini yami kumele nishiye inamba ukuze ngizonifonela abafana bami yabo. Inisize. Ilekane. Singayibiza inamba? Hawu ungayibiza ntwana. 071. 7. Hayi ngiyalingwa. Ah, ngiyalingwa. Hayi, ipost la. Ah. Yazi. Hey. Hey, Samkelo, over. Ya, ungekho mfana. Ya. Ey, kubuye ngathi unonyawo oluhle babuhlatshwayo. Naba lapha. Yazi, ya. Bandile Tom, hayibo yazi athanda ividiyo yakho ngiyibonile. Ngiyakutshela, ngiyakutshela, ngiyakutshela. Hawe ma. Hayi kodwa ngitshela uSamkelo Tom. Hawe ma, hayi yeyisa leya ngane. Hayi yeyisa. Sho ngalazi ngiyakutshela ngiyize ngingakunaki nje. Vele umthethwayo. Hayi umthethwayo. Hey. Yini le ngiyibonile efonini yami? Uboneni? Yini eniyipostile lapha? Siposteni. Eh mina Hayi. Hayi. Ngiyakubuza. Shuthi wena ke. Mina. Hayibo. Mina uthi mina. Hayibo mina. Hayi, hayibo ngeke mina. Wena. Hayi ngeke, hayi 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 angazi lutho mina. Walutho. Hayibo. Ngisho wena. Hayibo, hayi. Hayi, akukwazi nje mina. Bhekile. Bandile Tom, hayi ngaze ngaxakeka Tom. Iphoyisa athola kanjani ukuthi wena othatha ividiyo? Eh Nokuthula mnganami, yazi umbuzo right lowo, angazi nami kanjani. Kodwa mina kufika uSamkelo mnganami ezongitshela ukuthi ungibhekile, ungibheke nani? Gwiqiqi ebusuku sengiyabona ngephoyisa ubaba wakhe uzongitshela ukuthi uyazi ukuthi mina othathe video. Nami iyangixaka leyo. Chomi ngabe ubani lo olo? Usamkelo Tom Usamkelo. Ageji uyena. Usamkelo. Yebo, Kodwa ngeke bandile, akukwazi uSamkelo. ukuthi kube uSamkelo Chomi ngoba uSamkelo wayengekho. Akukwazi ukuthi ngabe uyena. Yazi nami iyangixaka le nto. And ayikho umuntu engamdidi le ndawo. Hayi nami ngiyadideka ngempela manje. Hawu kodwa ngizaqhatheka. Sesaqhatheka. Hey, Hayibo, hey wena woza la. Hayibo. Umango letha la lo mango phethe. Hayibo uyakoloza yini? Uyakoloza. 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 Eh letha lo mango. Hayibo wena themba Usungibamba. kuyisa wena. Yini ndaba? Hayibo Tom. Hayi cha Lahla yeyisa lo lena. mango. Lahla lo mango. Ngeke ngiyenze leyo nto Lahla mina. lo mango. Wethemba, Ngeke lahla ngiyenze lo leyo mango. nto mina. Lo mango ngiyixoshele wona phansi mina. Hayibo. Cha shame uThemba yazi ufana nomngane wakhe lo. Uyeyisa, Uyeyisa bakuhlaza. nina ba. Nikuhlaza nina. Lo mango we. Hayibo. Ungaphinde uze la ngikutshele wena, ungaphinde. Hayi cha iyeyisa shame lengane. Uba, Imini uThemba. awu kanti wena ngena. Ungasho ngithi ngilethele ukudla mfethu. Awu, ngisho nje phela into yenza ngesikhathi sakho sho. Engabe uthi uyabonga nje ngoba ngeke ngiphe ngisho ishumi lokuthi ngilethele lo kudla. Awona usenkingeni enkulu wena. Ubanele umtshelile uma uthi wena usayo esikoleni. Umtshenile uba? Uma Umtshenile? umtshenile uthe futhi uma esebuza ukushaya. Hayibo. Ngijwayela ntombazane. Yazi. Hey, hamba ngihamba. Hamba lo. Labathuleka. Oh, Ule. Masha ndoda mfethu, hayi ke ngaphandle yangalo ndoda mfethu. Masha. Hayi mfethu awukho grand mfethu. Intombazane ngayishayisela. Ngostela manje. Ngizokupostela kanjani? Ngisho ngenombolo zami. Eh ndoda mfethu, eh yazi ngihlale phansi Buka futhi uma ngaphakathi Ngifonele wena. Hayi ndoda mfethu kwangawo ngani ngize kufonele ndoda mfethu. Yazi ngithi mfethu uzokukhuluma ngendaba yokuthi iy'ntwana zakho igoqela amabhayisekili. Intwana zami igoqela amabhayisekili? Mfethu, awushayisene na? Hayi ndoda mfethu ngizwa ngayo le nto. Yebo. Mshayisene umjitha lokuthi uJB uba JB kona wona lo. Umama kulande kahle mfethu. Fine inombolo igcwale. Ziphi? Eh bafo, fanele ukuthi ngabona umjitha lo kuthiwa uJB. Eh Malahle. Sebedala phela engaphandle manje bagoqela iy'ntwana amabhayisekili babone ukuthi bayadayisa. Udala kanjani wena mfethu? Udala kanjani undoda ungifundele? Bafo, lento ukuthi itshene nentwana izonathi ayishiye inamba la efonini ukuze. Izoyithinta mina. Kuze kube manje akaze ifike intwana. Mfethu manje ngiyakulanda. Ngeke uthi Sijwayele bafethu Jovic bafethu. Abantu abaJovic kumele masiqala sibafethu sithi ukusukumela. Sijwayela kabi lapha. Yabo manje konke esingayenzile thina emzimbeni shodayo. Phela bafethu imali yakhe imali yethu mfethu uyasinika. Siyasenza into e-right nathi. Jovic bese unayo imali. Bafethu nokuqiniseka. Inombolo ziri-right. Ngabe siyangena shaya into e-right. Jovic somthola ngelinye ilanga uhambile bafethu ngesisamthola. Hayi, Hola, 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 hola. Zipho sala mfethu. Mfethu JP mfethu wakhulumisa umuntu ongayidingi iy'ndlebe manje futhi namehlo. Yo. Yo. Eh, baba shaka shaka ungasakhiwa. Amen bafethu. Ngikhile endlini yami. Mfethu ukhile nje. Usuyaguya nilwazi. Sazi umuntu angathi unenkinga yokukhohlwa manje. Sure mfethu. Utheni lapho? Shanga imali yethu mfethu. Yazi mfethu asinaso isikhathi mfethu. Yabona namhlanje mfethu. Mfethu namhlanje mfethu ikhanda libuhlungu ethu asishaye ngey'tori yabo. Sishaye ngemali yethu. Mfethu sikwele ekuseni mfethu yazi. Sifike kwena ekuseni Jovic mfethu. Wathi uzosinika imali yethu. Indaba ibhaneli amanzi mfethu ibhaneli njani lakhe lingahambi lidonsa amanzi. Ngithi ngishayisele ukuthi ngiyaphanda bafethu. Uyaphanda mfethu ubonakala ey'tolo mfethu ubonakala uhamba namantombazane. Ngihamba ndoda nto ngizela Uyabhesha kanjani mfethu intombazane ungenamali mfethu. Tshala imali yenu awazi into ngikhomba. Ngiyakukhomba mfethu sishanga imali yethu ngiyakukhomba. Jovic awukahle Jovic. Jovic awukahle Jovic. Jovic awukahle Jovic. Mfethu awukahle Jovic mfethu. Awukahle mfethu. Uzoyikhokha imali. Uzokhokha. Bona uMalahle lapho ngizwile ukuthi uyibone la khona abafana kuthiwa uMalahle manje bangibamba inkunzi la ngibone ngibabonile bahlala elokishini lapho. Mina ngifisela inhlanhla kulokho. Hayi manje bafuqonda ukuthini mafo njalo? Hayi manje bafuqonda Ngoba badume kabi nemphakathini. Hayi shu. Angeke bafethu ngena thina phela manje. Hayi ngeke bafethu bukani newedwa bafethu izonetha manje ngena thina manje indaba. Ngena thina manje baba. Angithanda ukudakwa. Ngena thina phela manje. Ungagcini isijwayela kabi. Ngasijwayela kabi. Bukani. Ngakho umenze lutho baba. Hayi ngeke bukani iwedwa bafethu. Bukani iwedwa bafethu. Nasi phela sifuna ukungena. Hayi vele irazi yami zami sengijikile. Baba, nawe noma ungayitshela ngiyenze lutho. Hayi ngeke mfethu. Uthi umuntu sekumele alande lawa le. Yo uyamsaba yini? Into ngumntwana mina ngabe sengumkhathalile. Ngifake impama nje sengigqoke phansi. Wigwala. Wigwala. Shaye. Oh ndoda. Futhi kanti ngiyenzaba bafethu. Senzenzayo. Ngidlala ibhola. Senzenzayo bafethu. Ngidlala ibhola. Manje. Mfethu kanti niyenzayo bafethu. Mina ngento niyenzayo. Senze njani? Hayi kahambe. Bazalwa abantu bafethu. Bazolimazana. Ukudlala mfethu, ukudlala ibhola. Bathi into eniyenzayo. Ah, bazomlimaza. Hayibo. Usengiphosele kangaka. Ha ha ha. Ye baba, yale wena. Hey hey hey. Yini yakhuluma. Usongibamba. Sek. Ngizwe. Ye wena, awuzwa yini? Awuzwa yini? Uyangazi yini ukuthi nguba? Uyangazi? Uyangibuza ukuthi nguba? Cha uba usuzozo. Latshwayo pholisa, ungakhulumi kanjalo bana nezwa. Hayi umuntu uzoboshwa manje. Uyakhuluma wena ke sek yale. Sek nonke la. Ufunani la? Ufunani la? Ufunani la wena? Wasala abanye behamba la, ufunani la? Wena ufunani la wena? Hayi bengilinde umngane. Uyabona abanye bahamba la, ulinde umngane wakho la. Bengilinde. Eh, futhi sekuhamba nawe la. Mfethu ukuthi mina mfethu angifuni umuntu angijwayele kabi mfethu. Lo mfana mfethu ngijwayela kabi futhi kusasa ngizombamba mfethu. Eyamadoda ayipheli. Khumbuzo watheni kumina ndoda? Ngizombamba mfethu. Khumbuzo watheni kumina? Ngathini? Wathena wena oyedwa yethu kumehlele ngezansi kuze gweme ungaboni solinye. Kwenzakalani kulokho? Abo manje usukhuluma udoti, ngathi uzoyeka ukuhamba nathi ngoba unofona mfana. Ngathi usukhuluma kakhulu manje, uthi futhi ngihambe.